Well, God bless each and everyone okhona njengamanje la online. This is your prophet, Dr. Slindo Made. Ngila nje la online, ngize nje just this shortanyana video egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, and then bese siqhubekela phambili nenhlelo zethu, isikakhulukazi zakusihlwa. Namhlanje I want us sikhulume into e very very deep eyaziwa ngokuthi i-prophetic culture. Kunento eyaziwa ngokuthi i-prophetic culture engifuna njengamanje sikhulume ngayo, which is very important to understand. Abanye bathi i-prophetic culture, abanye bathi it is the spirit of prophecy. So i-prophetic culture and the spirit of prophecy is just one and the same thing. Kuya ngokuthi uqhamuka kwesiphi isigodi, but it's just one and the same thing. Masikhuluma nge-prophetic culture, masikhuluma futhi nge-spirit of prophecy. By the way, njengoba sisuke sila online, suke sizikha nje amakhanda, siyishiye zinyakaza, yabo, sinqoma amakhanda, siyishiye kanjalo. Sinalo-ke i-face to face class ese-Pine Town la sisuke si-unpack khona yonke lento esikhuluma ngayo. But namhlanje-ke ngifisa si, okay, uma ufuna ungena face to face class, by the way, nansi inamba yami, uzoyithola la ngezansi, uphinde futhi uyithole nakwi-bio. Alright, sikhuluma nge-prophetic culture, ukuthi what is a prophetic culture, what is the spirit of prophecy, by the way. Alright, so uma ngabe incwadi ka-First Samuel chapter 10 verse number 10, First Samuel chapter 10 verse number 10, sithola ukuthi uSamuel, sorry, uSaul, lapha ku First Samuel chapter 10 verse number 10, uSaul wenza njani? USaul wahlangana neviyo labaprofethi, and then uma ngabe ehlangana neviyo labaprofethi, the Bible says naye he started to prophesy. He prophesied because ehlangane neviyo labaprofethi, yabo, because kuyenzeka uprofethe ngenxa yokuthi uhlangane neviyo labaprofethi. Ukuba kwi-atmosphere of abantu abaprophetic kuzokwenza nawe ukwazi ukuprofetha. There are people who are struggling kwi-gift yabo ka-prophecy, abangakhuli prophetically, abangakhuli spiritually. Yes, bangakhula kwezinye izinto, but when it comes to izinto zaka-prophecy, only to find ukuthi they are not growing. It is just because aba abazi-associate-anga kakhulu ne-gift of the prophetic, right? So this is very important, ukuthi uma uwumuntu o-prophetic, uhlangane neviyo labaprofethi, kube khona i-group yabaprofethi noma abantu abaprophetic abazokwazi ukukhulisa ukuze ukwazi ukukhula ilokhuzana kwi-gift of prophecy noma kwi-spirit of prophecy. Now, lokho esikubiza nge-prophetic culture, i-prophetic culture yenzeka nini? Yenzeka uma bekunomprofethi one-anointing ethanda ukuba nkulu kwi-prophetic anointing. Uthole ukuthi mhlambe niye somewhere, nahlangana somewhere, is either isentabeni noma is either isenkonzweni, but kuleyo geographic location wahlangana wena ungekho prophetic noma uprophetic but ungekho that much deep kulokhuzana kwi-gift ka-prophecy, but for the sake yokuthi uhlangane, uhlanganyele endaweni lapho kukhona khona umprofethi o highly anointed when it comes to izinto zaka-prophecy, nawe uzothola usu-prophetic noma uzothola usuprofeta, yabo. So i-prophecy yomuntu operate kwi-prophetic culture neyomuntu o-operate kwi-spirit of prophecy idinga ukuthi makube khona iviyo labaprofethi azohlangana nabo. So the moment uhlangana neviyo labaprofethi noma the moment uhlangana nabantu abaprophetic, kuzokwenzakalani? I-prophecy ifana ne-perfume. So uma ngabe ukuthi sikulendlu and la kulendlu kunomuntu prophetic and operate full time kwi-gift yaka-prophecy, yaka-prophecy noma kwi-office laka-prophecy, so lokho kuzokwenza ukuthi asithelele sonke thina esila endlini, you understand? Asithelele sonke because i-gift of prophecy ifana ne-perfume. I-perfume, uma ngabe uyispraya ekhoneni lapha ehholo, sizokwazi ukuzwa sonke la endlini i-smell se-perfume, you understand? So uma besizwa sonke i-smell se-perfume, si-end up amakhala ethu ese-tuned ukuthi kunesimele esikanje esikule hall esikulona, right? Same thing applies nakwi-gift of prophecy. I-gift of prophecy noma i-spirit of prophecy sithelelana njenge-perfume. Uma ngabe kukhona umprofethi ehholo enabantu about 2000, about 200, lelo hholo enabantu about 200, uma bekhona umprofethi okwazi uku-operate kwi-gift of prophecy, and then uthole ukuthi kulelo hholo labantu abangaki, about 200, kunabantu Abasafisa ukukhula ilokhuzana kwi-gift kaprofesi, lokho kuzobenza ukuthi nabo ba-connecte kuyena. So the moment be-connecta kuyena, they will start prophesying. They don't prophesy because they are gifted to prophesy, but they are prophesying because basebenzise the same prophet okhona, bamsebenzisa njenge-aerial. So in other words, umprofeti okwi-office of being a prophet, uma behlangana nabanye abantu abasafisa ukukhula prophetically, uyakwazi uku-imparta i-gift yakhe yaka-prophecy, ayi-impartele nalaba abanye abasafisa ukukhula prophetically. You understand? So even noma ngathiwa akakubekanga isandla, noma ngathiwa akakubekanga isandla, what, my son, I impart i-grace yaka-prophecy, ngisho angasho njalo, but for the sake yokuthi unaye kwi-same lokhuzana, kwi-same geographical area, kwi-same atmosphere, so lokho kuzokwenza ukuthi lento igcine seyehlela nakuwena, u-end up nawe usukwazi ukuprofetha because of ilokhuzana, i-presence yomprofethi okuleyo ndawo. Do you understand? So this is very important ukuthi we understand, because i-gift yaka-prophecy abantu abaningi yabahindarisha. Le nto engikhuluma ngayo, ba-end up bengakwazi ukukhula because of ukuthi abakwazi ukuzi-associate with abantu aba-prophetic. So this is very important ke ukuthi zi-associate nawe nabantu aba-prophetic in order for you to grow prophetically. The moment, the more you associate yourself with abantu aba-prophetic, lokho kuzovula your spiritual sight, kuvula your spiritual ears, njengoba umuntu enama-senses angu-5 okusensa. So the moment uhlangana nomuntu o-prophetic, lokho kuzokwenza ukuthi ukwazi ukuflowa easily kwi-anointing, kwi-gift, kwi-spirit of sokuba prophetic. Do you understand? So now ulokhuzana ke uSaul wahlangana lapha kwi-wilderness, and then uma ngabe ehlangana kwi-wilderness, wahlangana nabalokhuzana, wahlangana neviyo labaprofethi. The Bible tells us ukuthi kuleya hill they were prophesying, and then uma ngabe ungena deep kwamanye ama-versions, amanye ama-versions asitshela ukuthi they were not just like prophesying, but they were singing ama-hymns, yabo. So not just futhi nakhona any hymns, but ama-hymns anjani? Ama-hymns are-prophetic, because ukuhlangana nabantu aba-prophetic futhi abahlabelela ama-hymns a-prophetic, lokho kwenza ukuthi ukwazi ukuconnecta easily. Abanye abantu ukuthola ukuthi they want to grow in this anointing, they want to grow kule gift, but only to find ukuthi abazi-associate with abantu aba-prophetic, baphinde futhi bangazi-associate with abantu abahlabelela ama-hymns which are very very prophetic, because the moment nihlangana nihlabelela ama-hymns a-prophetic, kukhala ugubhu olu-prophetic, leyo nto iya-activate the inner person. The moment ku-activate the inner person, you will start prophesying, you will start seeing izinto zaka-spirit, you will start ukuthi ku-operate kwi-gift yaka-prophecy. Ngani? Ngenxa yokuthi ukwi-atmosphere e very dense when it comes to izinto zaka-prophecy. So this is very important, this is very important. Bengilangene nje la online ngichazele ukuthi kukhona into ebizwa ngokuthi i-prophetic culture, noma ebizwa ngokuthi i-spirit of prophecy, eyenzeka ngokuthi uzi-associate nabanye abaprofethi ukuze ukwazi ukukhula prophetically. So this is very important ke, mntakwethu. Mhlawumbe bungakaze uzame inkonzo prophetic, but it is very important ukuthi uzi-associate nabantu aba-prophetic in order for you to grow kwi-gift yaka-prophecy. By the way, sine prophetic school elapha entwana ebizwa ngokuthi Prophetic Wave Bible School, enezifundo zaka prophecy, iphinde futhi ibe nezifundo zaka ministry. I normally encourage abantu aba-prophetic ukuthi aba-attend lela prophetic class. Lokho kuyabasiza kakhulu ngoba kubasiza ukuthi bakwazi ukubona spiritually nanoku-understanda izinto ezenzeka empilweni zabo, ngoba kunabantu abaphuphayo, baphupha amaphupho, abanye aphinde nabaxaka wayela amaphupho abawaphuphayo. So uma ngabe kuwukuthi uyal-attenda le prophetic class, lizokusiza. Kunabantu othothi mhlawumbe bahamba bofunda iy'fundo zaka-theology and then bawodokotela ka-theology, but babuya bathi, "No, we are prophetic, sicela ukuza kuwena prophet sifunde." And then bafike futhi bafunda, bafunda 2 years lapha kwi-prophetic class, and then namhlanje ba-operate kwenye i-dimension ngenxa yokuthi bavumelile uNkulunkulu abasiza. Nawe, I'm looking forward ukuhosta khona lapha futhi ePine Town, kuyona ngempela i-prophetic class yethu enamandla kakhulu ngendlela esimangaliso. Nansi inamba la ngezansi screenini, escreenini, uzophinda futhi uyithole nakwi-bio phezulu. God bless you and thank you so much for your time. This is your prophet, uDr Slindo Madwe. Shalom.